Igama lenkosi. Athi nami umbhalo ukhulunywa kodwa ungenile ngaphakathi. Akho igama lenkosi. Sime nje samiswa umbhalo wakhulunywa. Wangena ngaphakathi wa represent ekhulumile umbhalo. Akho igama lenkosi. Ubethi uma kusindisiwe kusho ukuthi umbhalo ungenile. Yena kwigama lenkosi. Wase umahlukanisela umbhalo. Akubonke igama lenkosi. Umbhalo nje wona wodwa umbhalo amazwi kuphela. Akubonke igama lenkosi. Kwangena nje umbhalo, imagine umbhalo. Akubonke igama lenkosi. Umbhalo nje wangena umbhalo. Hayi into eningi, hayi amanzi, hayi izwalo, umbhalo. Akubonke igama lenkosi. Wangena umbhalo. Akubonke igama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Hey, mina singakhuluma ngombhalo. Akubonke igama lenkosi ukuthi umbhalo nje wona wodwa. Akubonke igama lenkosi. Wasikhipha umbhalo, sakhishwa umbhalo. Akubonke igama lenkosi. Umbhalo nje wangena, wangena waphila. Akubonke igama lenkosi. Sisimisiwe nje sasimiswa umbhalo. Wakhuluma into nje umbhalweni kwalo. Akubonke igama lenkosi. Siyakubangela abantu ukuthi nithole liphi ikhambi. Sathi thina satshela umbhalo. Akubonke igama lenkosi. Kodwa yena iphi le nto enisindisi? Sathi sinoni. Sasizombhalo. Umbhalo nje kuphela. Hallelujah. Hallelujah. Hey, baba. Bakhona abantu bayakholwa. Abantu lenkosi. Bayakholwa baqinisile. Kodwa bahlangananga nombhalo. Akubonke igama lenkosi. Izamadimoni akholwa zathuthumele. Kodwa kukhona uhlobo endakholiwe. Nanga sakholwa umbhalo. Sakholwa ukusha kwakhe. Oh, amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, baba mfundisi. Hey, sakholwa umbhalo. Hallelujah. Umbhalo nje kuphela. Kwasho ukuthi lo mbhalo uphefumulelwe. Yeah. Ayibonge igama lenkosi. Hallelujah. Wathi ungena, wangena. Aha. Ayibonge igama lenkosi. Wathi akukhona. Ikhona imibhalo ekhulunyiwe. Oh, hallelujah. Kwasho ukuthi ayiphefumulelwe. Ayibonge igama lenkosi. Thina sasifeza umbhalo ophefumulelwe. Kwakathi samkela umbhalo. Aha. Bazalwane, athi samkela into ephefumulelwe. Hallelujah. Ayibonge igama lenkosi. Amen. Hey, basazomangala abantu. Ayibonge igama lenkosi. Uthi abantu babantu abanjani laba? Ayibonge igama lenkosi. Ngoba basazobona. Ayibonge igama lenkosi. Hallelujah. Amen. Basazobona. Sebengasifaki bayibona into ngamehlo bayibona. Ayibonge igama lenkosi. Amen. Hallelujah. Uthi phela umpostoli Paul ifihlakalo efihlakeleyo. Kodwa nina ivuliwe. Ayibonge igama lenkosi. NgoKristu Jesu yambulwa. Ah, bayifunda nabangakholwa ayibonge igama lenkosi. Kodwa ayibasizi. Ngibona basikhokhela ikripta. Kodwa bona bengasizakeli ngoba ayiphuliwe. Ayibonge igama lenkosi. Leniyakhulunywa basiyaphuma. Uphendukiso kwaphulwa kwayo. Ayikho uthi phela bena uJesu uthi lalela Petro lokho okukhulumayo awubhulwanga nenyama negazi kodwa ubhulelwa umoya kaNkulunkulu. Sikhuluma into sibhulelwe. Yes. Lakhe. Yeah. Uyabona banibhulwa. Abagama lenkosi. Uyabona banibhulwa. Abona banibhulwa. Yabona banibhulwa, nibhulwa. Abagama lenkosi ngoba lisazophulwa. Baba lisazophulwa. Usamkeli lisazophulwa. Ah. Iphela ngiyazwa mina izwa lakho ukuthi iphelile wona umsebenzi. Kodwa manje kufanele kuvele lento ephuliwe phela. Lento yamkelwe la ekhaya ukuthi noma ususiwe kuhla. Fanele kungene manje lento ephuliwe. Yeah. Unizophila ngalento eniyamkelile la ekhaya. Amen. Izwi nje phela. Hallelujah. Siyabona ma. Siyabona ubona likhila. Ungabona sithanda ngathi siyaqanya ngathi. Liyasebenza. Kusebenza umbhalo. Asithandazi ngoba sithanda. Kodwa umbhalo ufuna ukwaphuka. Sambulo. Uzambula. Yabona umuntu uyahlonipha. Uyambula umbhalo. Bazothi awukusibhulele la kuthi kanti yini le wayithola. Kanti sebeyibona iyaphuma. Alibonke igama lenkosi. Amen. Inkulu, inkulu esibelethe ngekasazala. Kusho ukuthi wamukele izwi namazi kodwa wamukele hayi amazwi nje kuphela. Ifika lento yamukele embhalo ivuka isibeletho. Ungabe kwakisa ukholo oluphako iyasebula manje nomphako awufana nomphako. Hallelujah. Lolisolezwe leli. Hey! Awu Jesu. Sawubambisana ma. Thatha samamukela uJesu. Sibaba sibuya we-arrost uwunga. Sinuka. Kanti samukela umphalo. Kaloku uhambe nje wadwa. Wafika wazodila. Ufuna ukusabula wasenazo simhlophe. Umphalo uzosabula. Hallelujah. Oh hallelujah. Jesus. Nigcinwa yini nina? Nigcinwa umbhalo. Wona wodwa ibamba isimilo umbhalo wona. Umbhalo oh uyazembula. Asifunde lento ke. Khona sisikhathi sikhulume kahle. Afuna incwadi chapter 4. Chapter 4. Timothy. uMateyu. Incwadi yokuqala New Testament. Chapter 4. Chapter 4. Chapter 4. Sike sikhulume ifakazi ngoMoya. Funda verse chapter 4 isihloko. Ukulima. Funda mfowethu. Chapter 4. Yes. Ukulingwa kukaJesu. Yebo. Khona uJesu waholelwa ngumoya ehlane ukuba alingwe nguSathane. Yes. Esezilile ukudla izinsuku ezingama-40 nobusuku obungama-40. Yes. Wagcina walala. Yes. Wafika umlingi Yes. wathi kuye, uma uyindodana kaNkulunkulu, yisho ukuba lawa matshe abe izinkwa. Yes. Kepha waphendula wathi, Yes. kulotshiwe ukuthi akusikwa sodwa umuntu oyakuphila ngaso, kodwa ngamazwi onke aphuma emlomeni kaNkulunkulu. Baba siyabonga izwi lakho liphilile linjalo. Linguqobo. Alibonge igama lenkosi. Siyabonga Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli yathi inkosi ulizwi. Abo igama lenkosi. Wathathwa ubaba kalizwi. Alibonge igama lenkosi. Wamholela ehlane. Alibonge igama lenkosi. Lithi wamholela ehlane kwaholelwa umbhalo. Wathatha umbhalo phela inkosi kuthiwa ungulizwi kaNkulunkulu. Lithi inkosi uJesu ungabe uNkulunkulu uyise wakhe bekhuluma ukhuluma ngaye. Alibonge igama lenkosi. Manje kahle kahle izwi linguJesu igama lakhe. Alibonge igama lenkosi. Uma siqale nje sathi sifunda umbhalo kusho ukuthi sifunda uJesu esembhalweni. Alibonge igama lenkosi. Lithi ke yavele wathathwa ulizwi. Alibonge igama lenkosi. Waholelwa ehlane. Alibonge igama lenkosi. Wathathwa ulizwi waholelwa ehlane. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Ngifuna ukuvezela into eziwuthu madoda zahlangana. Alibonge igama lenkosi. Kwahlangana ulizwi nolizwi. Alibonge igama lenkosi. Ehlane. Alibonge igama lenkosi. Angithi phela ukukhumbula siphilile ngezwi. Siphilile ngezwi eqaleni. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Siphile ngezwi eqaleni. Alibonge igama lenkosi. Lithi ngokuba lelo lizwi lalingena mandla. Ngenxa yenyama. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Amagama lenkosi lithi phela uma kuthiwa sibuyelane lithi umthetho ngenxa yenyama. Abo igama lenkosi awubasizanga abantu. Abo igama lenkosi ngenxa yenyama uzange ukwazi ubasiza. Bethanda ukwenza impilo yakho kodwa inyama yabo yahluleka. Umthetho ngiyaphazama. Uyinyama yahluleka. Ukuthatha umthetho wezwi enyameni yakho. Ngoba inyama ya overpower. Hallelujah. Abonke igama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Leyo ncwadi uzoyithola encwadini yabaseRoma chapter 8. Uma wehla nawo abonke igama lenkosi. Hallelujah. Uma ebazalwane abonke igama lenkosi. Cela ukuyishare le ndaba abonke igama lenkosi. Hallelujah. Lethi iBhayibheli ke wasethathwa lo mzalwane. Ulizwa hona lwehlane. Abonke igama lenkosi. Uma ehona lwehlane akukhulunywa akuvezwa izibhakela. Nemicibisholo ayibonke igama lenkosi. Akuvezwa ngisho ibhamu kodwa wakusempini. Abonke igama lenkosi. Hallelujah. Ngoba usibona nje izwe linje axabene into eningi neziwasho nabantu kodwa kuxabene izwe enyameni. Abonke igama lenkosi. Uma bona bephila impilo bephila baphila ngezwe elikhulunywa kubo. Nezwe abazalwe kulo. Bawegilase bagilaswa yizwi. Hallelujah. Abonke igama lenkosi. Hallelujah. Amen. Abanye ngeke bazi bakholwe. Abonke igama lenkosi ngokuthanda kwenu ngoba baboshwe yizwe lakhuluma. Elakhulunywa kubo. Mfowethu kulungile. Abonke igama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Manje kwaphoqeka ukuthi manje kufanele ukuthi manje kiwe kusuke phezulu. Abonke igama lenkosi. Kuze bonke abazongena ngale nkosi bangasabi yonke ngizoyisheshisa. Afanele ngiyisheshise. Abonke igama lenkosi. Hallelujah. Lithi wasekhuphuka uJesu. Abonke igama lenkosi. Amen. Uma ekhuphuka ekhupukela phezulu eholelwa uNkulunkulu. Abonke igama lenkosi. uNkulunkulu khona into wayeyibreaker. Phakathi komuntu noNkulunkulu. Yeah. Abonke igama lenkosi. Akithi fanele bazozalwa le ndoda manje bangasabuswa nelalizwi. Yeah. Lesitha eqaleni. Abonke igama lenkosi. Manje wapha ukuthi akahambe kuyogashulwa izwi. Usazwa nje bazalwane lithi wathi befika indodana yomuntu wafika ulizwi kulizwi. Wazakhuluma entweni wathi lalela kulotshiwe. Oh bazalwane lithi wathi na wambona ukuthi ulambile baba yazi. Wambona ukuthi ulambile. Wathi shitshela amatshe wenza isinkwa. Alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Wathi shitshela amatshe wenza isinkwa ngoba ngiyakubona ukuthi ulambile. Unjalo lo asisuka kuye. Alibonke igama lenkosi. Ungasigcinazile ngenxa yey'nkanuko zethu. Yeah. Ngoba singenamandla phezu kwenyama yethu. Yeah. Alibonke igama lenkosi. Esidla izinto ezingadliwa. Alibonke igama lenkosi. Singenamandla okuzilandulela enyameni. Ambulela umuntu athi ngiyafisa ukholo. Liphula ukholo kusho ukuthi akukho amandla ukuthi asindiswe. Ngoba inyama ayigcotshiwe. Alibonke igama lenkosi. Kufanele ngene Okay. Yakhuphuka le ndoda. Madoda. Yathi uma ikhuphuka yafika phezulu. Yafika le ndoda uLizwi. Alibonke igama lenkosi. Amen. Alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Lana ngitshela indaba engabuzanga abazalwane. Phela thina singakhona besiphila ngezwi. Yeah. Alibonke igama lenkosi. Besiphila entandeni yezwi. Alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Uzothola phela ukuthi na lo mvinelane kuwo akuwo wona. Yeah. Alibonke igama lenkosi. Alibonke igama lenkosi. Mina iphila nina ngezwi kodwa bengasilizwe nama kodwa bekuyizwe destroyayo. Alibonke igama lenkosi. Uma ubona isifebe ubona isifebe kodwa ubona izwe esifebeni. Uma sewona uthi isifebe kanti izwe esifebeni. Akusisi isifebe kodwa izwi langena esifebeni. Mase kwaba isifebe. Uma ubona umthakathi asiwumthakathi kodwa umthakathi izwi. Bese la replaceana labo umthakathi enyameni. Alibonke igama lenkosi. Uma ubona isiphingi awuboni isiphingi kodwa ubona izwi. Ah la la. Yakhuphuka indoda yasezulwini. Ingakho lithi anibambalanga nenyama lakazi. Alibonke igama lenkosi kodwa nibabene namandla ombuso. Ingakho lithi akekho onamandla okuhlulela omunye phakathi kwenu. Ngoba manje kukhulunywa ngemfihlakalo. Yo. Alibonke igama lenkosi kunjenjenje yizwi. Alibonke igama lenkosi khulumani izwi ezwini. Ngoba inkosi yakhuluma izwi ezwini. Yeah. Wathi bekhuluma wathi kodwa kulotshiwe. Ukuthi Not umuntu aphila ngaso kodwa namazwi. Apha umuntu kaNkulunkulu. Umuntu uyaphila ngawo. Amagama lenkosi. Kwathi intombi ngeke izihlale nentombi. Begcwele abafana wathi uJesu kulotshiwe. Ukuthi ngamazwi kaNkulunkulu umuntu uyaphila. Kodwa ngephile ngumthathe ngamatshe. Kodwa kwalokho kodwa ngumthandazo. Nakho kuzila ukudla kuyaphileka. Ngoba manje nikezwa ukuthi Sanikezwa isinkwa esahlukileyo nakulesanikezwa sona ekuqaleni. Haleluya, igama lenkosi. Amen. Haleluya. Usathi-ke nomzalwane, bazalwane, kulotshiwe ukuthi akusiyo sodwa umuntu akuphila ngaso. Haleluya, igama lenkosi. Kodwa namazwi omlomo kaNkulunkulu njalo umuntu uyaphila. Haleluya, igama lenkosi. Baphuma ososayensi bese ngeke bakwazi ukuphila ngelizwi lami HIV ngoba khona ama-ARVs. Haleluya, igama lenkosi. Kwasho ukuthi kulotshiwe ukuthi akusizo sodwa umuntu akuphila ngaso. Kodwa namazwi ezulwini ayaphila ngawo umuntu. Haleluya, igama lenkosi. Haleluya. Yathi iboshakele imndeni, lafika izwi madoda, iboshakele ingekho future. Hallelujah. Kwafika izwi. Haleluya, igama lenkosi. Wathi ngitshela ngobuza. Njengoba abantu babona behla benyuka behamba izinyanga yonke into. Abahlali bafuna ikhambi lethu ngaphakathi kwabo. Abonke igama lenkosi. Bayahamba usuku nemini behla benyuka bengenakho ukuphumula ngoba ibashoda ngezwe ezingena ngaphakathi. Uma babona bemhlangeni bekhuphuka, bakhupha ngenxa yezwi ukuthi kufanele ilungiswe intombi. Kodwa manje umthetho awunawo amandla phezu kwenyama yakhe. Amagama lenkosi. Ibona intombi iphumile inhle iphume. Iphume khona zonke izinto. Ingakhishwa ngoba yonke into ikhona. Ikhishwa yizwi phakathi kwayo. Akukho igama lenkosi. Ivula icapha. Yonke into ikhona ekhaya. Kusho ukuthi izwi lelawula intombi. Kodwa siyabonga madoda. Ukuthi kwathi khona izihlupha. Sathi siziphile sizifebe. Kodwa indoda sezulu yakhuphula. Yeah. Ukuthi mina ngangakhuphuka intaba mfana baba. Yebo. Hallelujah. Hallelujah igama lenkosi. Amen. Hallelujah. Halibonke igama lenkosi. Amen. Hallelujah. Amen. Halibonke igama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Halibonke igama lenkosi. Amen. Halibonke igama lenkosi. Hallelujah. Kulotshiwe ukuthi akusiso sodwa isinkwa. Umuntu ebazalwa just imagine uyayizwa into ekhuluma uNkulunkulu. Ikhuluma no ikhuluma no nolizwi. Umtshela ngezwe elikhulumile. Alibonke igama lenkosi. Uthi lalela wena ntombazane uze ukwazi ngaphansi kwendoda. Awona ngempela intombazane ihlulwe izwi ngoba ikholiwe. Iphuma ingaphumi ngoba kungena imbewu yezwi. Oh hallelujah. Alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yabona, uyabona ke bangcwele. Sikhuluma ehlukane. Bethi iBhayibheli ke ngelinye ilanga yakhuphuka inkosi. Yaphezulu. Hamba igama lenkosi. Yathi uma ifika phezulu, yafika nayo kwahlangana amakhosi. Lalela phela, kwahlangana amakhosi. Hamba igama lenkosi, kwahlangana inkosi yasemhlabeni nasezulwini. Abonke igama lenkosi. Uthi phela uma ngabe ekhuluma nomzange ilanga ekhuluma ngale nkosi, uthi nibabona nje abantwana benezabona nabo bonke abantu badukisiwe inkosi yaleli lizwe. Abonke igama lenkosi, abadukisanga bona, kodwa badukiswe uyise waleli lizwe. Yeah. Haleluya. Haleluya. Yafika indoda sezulwini bafowethu. Yafika. Ingabakwenzi yabo just imagine uma umayikandlela kahle le ndaba uJesu zangenze lutho emhlabeni before alungise lesi simo. Yeah. Yabonga igama lenkosi. Uyabona uma sefika emadimonini ufika ngoba semhlulile owethu. Yo. Amen. Igama lenkosi. Hayi ngoba emhlule ngoba se umhlule uyise wamadimoni. Uma kukhuluma ngagunya lokuhlula uyise. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Uyise wakho bomkele baba wahlulile amadimoni. Uyihlulele inhlupheko. Alibonge igama lenkosi. Ekade bangasebenzi bazosebenza noma nje kuvele kangakanani. Bomkele wamhlula. Ngoba wamhlula. Hey, achomo. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Amen. Kwangathi ilegend lavela athi hayi yabona baba yazi enye into iyahlupha. Yabo igama lenkosi. Umngazi. Yabo igama lenkosi. Yabona mhlawumbe uNkulunkulu uJesu kuba wayingazi. Wayezogijimisa athi gijimani yazi ngelosi. Ake ngigijime nawe umoya ongcwele. Yabo igama lenkosi. Kwasho ukuthi uyambona istatus eza. Istrategy aza ngaso. Yabo igama lenkosi. Wakhuluma waphambana nenkulumo ayikhulumayo. Yabo igama lenkosi, ngoba uma sokwamukeli neziprofethi ezikhulunywa uba against zona. Yabo igama lenkosi, namazwi akhulunywa uba against wona. Bathela ngeke uzulapheke, kodwa khuluma izwi nalongabonwako, noma kunjalo, kodwa kuye ngezimo yakhe Kristu, ngoba ukhuluma izwi nanoma amukele. Impela siyakhula, ngeke silaphe, kodwa lithela izwi lakhe, wangakhuluma kulotshiweyo, lithi Hallelujah. uthi ngezwi lakhe. Yes. Ngezwi just yabona, just imagine ba ukuthi ungangena la kule khaba, ungathakatha ngezwi nje lodwa, uvale yonke iminyango, kube khona ama-security asezulwini. Yabo igama lenkosi, ukhulume ngezwi, uthi nina zulu, ngiyathanda manje lapha, ngiyatshela manje baba wami, yazi leyo nto ikhulunywa yini? Ikhulunywa abantu abambulelwe. Ayibonke igama lenkosi. Fanele ungibhulelwe phela ukuthi njengoba ukhona nje, asaba manaka nenyama nagazi sisi, kodwa sibangena namandla ombuso obumnyama. Awudili nesimo sakho, kodwa udila beyond, ulwe nomoya nezwi. Wafika ukutshela indaba ungayibuzanga, uzotshela mina. Wafika, yavela fika indoda yasezulwini ihamba noPetros. Ihamba kamnandi nje, besakhoza, esabona imanga uPetros, wasaphi khona idanga lakhe, ibandla lawo. Abo igama lenkosi. Wasethi kuJesu, mina sizokhashela niphi? Abo igama lenkosi. Wathi, mina uNkulunkulu ngeke. Mina ngiyakuba nawe. Wasethi khuluma, wasethi khuluma izwi kulizwi. Abo igama lenkosi, ngoba uPetro wakhuluma izwi engasili ilizwi. Abo igama lenkosi, kwakheswa izwi. Amen, kwi-man of God lakhuzwa izwi, ngoba kukhuzwa izwi ezwini. Abo igama lenkosi. Abo igama lenkosi. Uma ubona wrong kwakhuza yena, khuza izwi. Abo igama lenkosi. Uma ubona ufebe khuphukela efebeni, umyeke yena. Abo igama lenkosi. Ukhuluma izwi. Ezwini. Ezwini. Hallelujah. Esisi. Uyicabanga baba. Yabo uma ukhuluma ngephala, lazi iphala. Into engagezi. Yabo igama lenkosi. Into edla uyiwunga, yazi lethi iwunga. Yazi lethi uarrost igama layo. Ayibona igama lenkosi. Uyayazi ipain ye-arrost. Uyawazi ama-consequences a-arrost. Uma ekhuluma ngephala ukuthi ikhulunywa ngalo. Ayibona igama lenkosi. Bashaya abafowethu ngoba bengenako uqondo, bakhipha izandla. Ayibona igama lenkosi, bakhipha impethu bashaya. Bathi bashaya iphala, kanti iphala enyameni. Ayibona igama lenkosi, babulela umphefumulo ongenacala, ngoba icala lisenyameni umphefumulo. Ayibona igama lenkosi, manje abantu abambulelwe. Nizobulela ingane liyikhipha lithi uyifake phuma kade wathi kathi ngoba awubhuleke uletha semntwaneni. Yizwi leli. Olibonayo. Khuzwa ngeke. Alibona igama lenkosi. Yizwi likhuza ngezi. Ngibabona babulala abafethu. Abo igama lenkosi. Bebashaya, benza yonke into. Kufunakala abantu abambulelwe. Ngoba nje umbona ikutshela iqiniso nje, umbona nje izwi lela. Igama lalo iwunga. Igama lalo iphala. Thandazani, ikhuza iphala ispirit. Nitaphala kuyasindiswa. Hallelujah. Ngoba manje senibulelwa. La kulotshiwe. Akugama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Esikhulume imfihlo la. Namhlanje sonke lapha esibheda sinamanyala. Ayibonke igama lenkosi. Sikhohlakele. Sithakatha ngenhliziyo. Ayibonke igama lenkosi, nabazali bethu sabafuni ngoba susana kahle. Ayibonke igama lenkosi, noma basilahla, ayibonke igama lenkosi. Kodwa siyathola umuntu ozodila neze nyama ngaphakathi. Siyabona sithethelela umama engasikhulisanga. Singamthetheleli ngoba sithanda, kodwa kungena ilizwi. Oh. Lalo nto kuthiwa uthetheleli. Khumbula nto uthethelele wami, ngakhala kwinyembezi, yathi ngiyahlanya. Ayibona igama lenkosi, engathi mhlawumbe ngisetiyetha, noma bechaza kuthiwa kuyakhala nje, kwangathi ngisetiyetha, kuphuma ipain yokuxolela umzali. Yangena imfihlakalo, yasimeke imfihlakalo, ngithathe futhi umzali wakhe yomakhela umusi ongakhulisanga, ekade ehlenyuka ngimbhekile mina, ngazi ikhuluso, kodwa mhla ifika indoda sezulwini yaguqula isimo, wasindisa umzali, wamlandela, ngoba ngiphambane nesimo. Oh Jesus. Alibona igama lenkosi, alibona igama lenkosi. Ngishumayeza namhlanje, bazalwane, kulotshiwe. Ukuthi akusiso sodwa isinkwa into. Yabona baba bekhuluma ngesinkwa phela. Kukhulunywa ngento efanele sidle imihla namalanga. Alibonge igama lenkosi. Ngenxa yenyama yethu ukuthi iyasidinga isinkwa. Ukuthi fanele sidle. Alibonge igama lenkosi. Inyama iyamdinga umuntu wesifazane. Uma ungani umuntu wesilisa iyamdinga umuntu wesifazane. Yinto esevelweni leyo. Alibonge igama lenkosi. Namanga asenyameni yomuntu evelweni. Alibonge igama lenkosi. Ngoba phela uzelwe ngembewu. Oh. Uzelwe ngembewu eyonakeleyo. Alibonge igama lenkosi. Phela uma ukhuluma, uma ukhumbula phela, uma ekhuluma uPhostoli Paul, uthi yena bhekeni u-Adamu wokuqala udlulile. Athi bheke u-Adamu wesibili osenguKristu Jesu, esibuyisela ku-Adamu wokuqala ngoba u-Adamu wokuqala zonakala. Uma ubona laba bantu laba, I can understand ukuthi u-Adamu wokuqala lo. Embewini yokuqala. Awu amen. Awu amen. Hallelujah. Uyabona uma kuthiwa siphume la esingawudla umhlaba. Sizowudla. Yebo bazalwane. Ngiqede. Samkelile umbuso. Ayibo igama lenkosi ngezwi. Uma sesafundiswa izindlela zalombuso esiwamukelile. Sikhishwe embusweni safakwa embusweni. Alibonge igama lenkosi. Imibuso kukhulunywa ngama-kingdom. Alibonge igama lenkosi. Khulunywa ngamakhosi. Ukuthi beyikhona inkosi kade isiphethe. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Uma ungangiboni uma ubona ingane ingamhloniphi ungawa-understand umbuso kuwona. Izithelo zakhona lezi. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Dila nombuso enganeni. Alibonge igama lenkosi. Amen. Alibonge igama lenkosi. Usizikele umzimba kulotshiwe. Ukuthi akusizo sodwa umuntu akuphila ngaso. Kodwa namazwi aphume kumlomo wakho unjani umuntu? Umuntu unjani umuntu? Unjani umuntu? Just imagine baba, just imagine kuthiwa unjani? Uyaphila. Alibonge igama lenkosi. Just imagine uyaphila. Alibonge igama lenkosi. Lekhulunywa ngokuphila kuyo ngokuphila uphefumula. Alibonge igama lenkosi. Lithi mina bafile bakhona. Oh, niyazi le verse ikhuluma. Lithi bafile bekhona bahamba ngokutamasa. Abukama ngey'ngane zenyama yabo. Ngoba bafe bekhona bephila. Kodwa kuthiwa namhlanje. Igama lenkosi. Kuthiwa akusiso sodwa uyaphila kodwa namazwi. Just imagine nje ngikhulume ngombhalo, umbhalo ngamazwi, umbhalo bafowethu, umbhalo lo. Yabo igama lenkosi, umbhalo. Yabo igama lenkosi lithi siyakuphila ngombhalo. Ayibonke igama lenkosi ngombhalo. Ayibonke igama lenkosi. Uyamkhumbula wesifazane wesele namafutha nempuphu kuphela. Ayibonke igama lenkosi. Hallelujah. Kwasho ukuthi umbhalo umbulelwe. Ayibonke igama lenkosi. Awu amen. Hallelujah. Ayibonke igama lenkosi. Hallelujah. Lithi lo mzali wami lo wenza umbhalo. Lithi iBhayibheli wazangaphinda alamba. Engazange ayofesa ndawo washo nje waphila ngombhalo. Wangena ukudla ekhaya wangena amahlaki. Phela chaza laba chazwa into lapha. Yabo igama lenkosi. Yangena imvula ezulwini. Othi ngitshela bazalwane mhlawumbe ngoshumayezi kahle. Nabantu abangasebenzi abo igama lenkosi. Nabantu abangenama-degree izobondla lento. Yabo igama lenkosi. Izongena ibafake noma bangakhwalifaya ukungena kuzona. Yabo igama lenkosi. Bashade for umshado bashade. Ngoba ingenile lento. Thank you, Lord. Ingenile. Amen. Yabo igama lenkosi. Amen. Izoveza ukuphila manje kufeni. Yabo igama lenkosi. Izodinga amakhesiteni leqalekiso. Jesus. Yabo igama lenkosi. Ukuthi mina silefakazile. Yafika ngena sigeza. Hayi kodwa uNkulunkulu. Alibonke igama lenkosi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hayi baba kuyafana ngempela manje alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Yafika ekhahlushekiwe. Alibonke igama lenkosi. Yafika ekhahlushekiwe ngalendlela esimangaliso. Yasazohlupheka. Hayi mina ngikuhlupheka mina ngikuhlupheka mina. Ugeza isikekile into engaka. Alibonke igama lenkosi ungekho umuntu osebenzayo. Alibonke igama lenkosi nesalukwazi enguphetha abangcwele. Kodwa washo ukuthi khona indoda efikile madoda kaMthwala. Alibonke igama lenkosi. Yazobulela inhlupheko. Alibonke igama lenkosi. Yakhumusi. Alibonke igama lenkosi. Ah kwenzeka izimanga ifikile indoda izozambula. Alibonke igama lenkosi. Njengoba yonke lizazozembula. Kholwa izwi lakhe. Amen. Lizozembula. Alibonke igama lenkosi. Lithi ngikhonzela uNkulunkulu nabantu babone. Alibona igama lenkosi. Mhlawumbe ngalibona abantu fanele babone isimo samaphambili, cha, fanele babone izithelo. Alibona igama lenkosi. Fanele bawubheke ukuthi uroom uyavuka ubona iroom. Alibona igama lenkosi. Bathi bayibona ingane yakho Matilda ekhulumile umthakathi. Kwathi ukuthi ukhulumile izwi ezwini. Kwafika izwi lakhuluma nazi nomthakathi. Alibona igama lenkosi. Wathi umthakathi akhulumile afika izwi lasezulwini. Lathi wamthakathi ngimdala. Nganqoba uyise wakho. Alibona igama lenkosi. Kasuka amaketa ngomthakathi. Alibona igama lenkosi. Kasuka amaketa ngofebe gaqunge. Uthi ayibona intombi ibuyiselwe ibuyelwe isimilo. Alibona igama lenkosi. Uthi ayibona iyashada kade iphelelwe yonke into. Ngoba lithi uyabuyisela ubusha njengokhosi. Kukhuluma izwi ezwini. Glory to Jesus. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Praise the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. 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 Hallelujah. My God. Oh, Jesus. Oh yes, hallelujah.